Yabo la kuwena kunama forces awu2, u-higher self no-lower self. U-lower self i-carnal mind, u-conscious mind. Enamanga nokho. Bese uthi u-higher self, it is the beam of light, the one that speaks to you through intuitions and gut feelings, you see. Lama forces ahlezelwa kuwina lo namanga njalo. Ewunamanga umqondo. Namanga leyanto ayinqeni ukwenza isinto ithi izoba mnandi kanjani, uyibona imnandi into bese ethi u-higher self kodwa uyenza into bese umvundla ziyawunqanda phambili, bese ethi u-lower self wesilima nawo, bese ethi u-higher self ngutshelile nje, yabo. Imvethe inamanga leyanto, uma ngasokwazi ukuyimasterisha inamanga leyanto. Iyayithanda lento entshontshiwe injalo nje, iyayithanda into entshontshiwe. Yabona mase kuthiwa yabo mangena uvuke wazi umele uvuke, yakuphoqa ukuthi uvuke. Yabona lo 10 minutes nyana ukusinuzi alarm ontshontshiwe ulala kube mnandi, into emnandi eyibhadi. Kodwa makuthiwa hayi awuyindawo, hayi uvuka kamnandi kanjani, hayi kuthiwa lala awuyindawo lala, hayi efuna ukuvuka. Kuthiwa niyantshontshana nomuntu womuntu bese ethi umuntu ngikupha yena ke umthatho wakho, hayi akusafuneki lokho. Angithi kade nitshontshana nini bese lithi kisoka ke mina ke ngikupha yena mthathe, ngiyakupha. Noma ithi intombi ke mi ithathe kithatha, noma whatever, noma unkosikazi noma yini, hamba mthathe, angisamfuni mina. Angithi sade nitshontshana nini, hayi ayisamfuni ke ngqondo, sengowami, angisamfuni ke phela. Bekumnandi nje kade sitshotshana, yabo. Hey, inamanga leyanto mfethu, yezwa. Itshela ukuthi emsebenzini bangibambezela lana emsebenzini, yabona njena ukube ngisendlini manje bengizofika ngiwashe, ngifuna nokuwasha, ngifuna nokwenza ukuthi hayi nikwe ithuba hamba endlini. Dekle scroll ngalesi sikhathi ubekele lo changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Ngafike kuthiwa makuthiwa sebenza, hayi akumnandi ukuba la ngisebenza khona, ngifuna ukusebenza. Ngathi kuthiwa